ukuthi kwehliswe isithunzi sabafowethu asebephumile emajele njengamanje, yabo, ukuthi ukhulume ngabo uthi emajele bangabafazi, uthi emajele lokho vele kuyenzeka emajele, kodwa ke manje ukuthi uma kusakazwa nanoma kanjani la kuma einkundleni zokuxhumana abafana abancane ngoba phela ejele kuthiwa yilokhuzane abantu baya rehabilitate. Manje uma usu rehabilitated usuhlezi ngaphandle uthi ukhuza abafana abancane le ngaphandle bazothini kuwena, bazothi hayi ayikho into esiyilalela la kuwena ngoba wena ubumahosha ejele, ngoba wena uthi 92% wabantu abasemajele sebeke balalwa, 92% wabantu abasemajele bayagula kanjalo, yabona. Ukwehlisa isithunzi sabafowethu lokho, yabona. Akufanele ukuthi ngabe ukhuluma nabo ngakwazi ukuphendula bafu. Ya ungaphendula mfethu. Ngicela ukuphendula ne. Yeah. Bhekumuzi ngicela ningangiphazamise inganza kwethu ne, please nineni kufanele ngicela ukuphazamise inganza kwethu. Angizokulalela mfethu, ngizokulalela ngoba nawe ungiphi ithuba lokuthi ungilalele nami ngizokulalela. Sure kahle, ngicela ningilalele ningangiphazamise. Sharp. Webhekumuzi mina ngizokubuza umbuzo wodwa bese ngiqhubeka nempendulo ne. Yebo. Yini ebalekile isithunzi se-department yami nesithunzi senu? Isithunzi se-department sibalekile ngoba ungachazi, lalela wait ungachazi intende, angifuni ansende la asiki kuma paragraph. Okay, ngiphendula ukuthi yini ebalekile isithunzi se-department engiyisebenzelayo nesithunzi sakho as i-ex offender? i-ex offender isithunzi se-ex offender sibalekile. Yeah. Yabona ukuthi mina nawe sifike siphambane lapho mfo wami. Othi ngikubeke emgqeni ne. Yabona le ndoda okhuluma nayo njengamanje bhuti. Yeah. Le ndoda le before izoba yi-prison warder lele yilona ne. Le ndoda le iwumzukulu, iyindodana, iwumalume, iwubaba kwi-society ephuma kuyona. Yeah. You understand? Yeah, kahle. Le ndoda le exactly. Le ndoda le mina unfortunately akusile ndoda eba ignorant towards ama-social injustices kanye nama-social illnesses enzekayo. You understand? Yeah. Njengamanje usungikhombisile bra wami ukuthi i-level of thinking yakhe ihamba ifike phi. Mawuzothi isithunzi sakho sibaluleke ukudlula isithunzi se-department. Shuthi i-department yami mayingenasithunzi uthi lezi ingane zenu azinganilaleli lapho zenza ubuhlongandlebe zizongena la bese ziba nesithunzi mhla iphuma la singayikhuluma isinomi kanjani mase zila ukhona wena. Yiloko kushoyo. Angiqondi ukusho lokho mfethu, lalela. Akithi uma use yona nto lalela inkomondo ngikuphi ithuba nami lokuthi ukhulume. Akithi umbuzo ngiyawuphendula mina umbuzo wakho angithi. Ngilalela. Umbuzile ngiyaphendula. Awufuni ngiphendule manje. Phendula. Awusafuni ngiphendule inkomondo. Phendula. Lalela inkomondo. I-department yeni iwenzile umsebenzi. I-correctional angithi. Usho ukuthi i-correctional services has rehabilitated me as an ex-offender. Umsebenzi yabo ngibalekile kumina empilweni yami noma empilweni zabanye abantu ngoba I've been rehabilitated. Sengizalwe kabusha manje ngenxa yenu yabo. Uwona umsebenzi senoqedile nini umsebenzi wenu? Niqedile nje nya akusekho la ningekho khona. Uma ngiphumela ngaphandle emphakathini senizofika ngikhulume kahle ngiyiphathe kahle kanjalo. Ma ukuthi ngisaqhubeka nobuxhwanguxhwangu nobugebengu kanjalo okusho ukuthi I've not been rehabilitated. Mawusubhekisise kahle abafethu laba abavela lapha kuma podcast abantu ukuthi they've been rehabilitated. Ingakho nje benesibindi sokuthi bona ingakho benesibindi sokuthi baye kuma podcast bafike bakhulume ngempilo yabo abebephila lapha elokhuzana emajele kanjalo. Ongabalekile ukuthi manje kucekelwe phansi isithunzi sabo. Kukhulunywa ukuthi bona emajele bebelalo emajele bebewomahosha ngoba lokho kuzobehlisa isithunzi phambi kweingane zabo. Ikona iyonto engahambisani nayo lo mfethu ngo uyabahlambalaza ngamanye amazwi. They've been rehabilitated, they've been yeah ngoba umuntu orehabilitated lalela mfethu umuntu orehabilitated umuntu who has been corrected
akufanele umcekele phansi mfethu ngoba uyayizama impilo yakho ukuthi ayiqoqa akwazi ukuqhubekela phambili. Enye into abone engayithandanga ndona enye into leyo uxola kancane ba mfethu mina ngikhulumela yazini mfethu ne uphazanyiswa yimini uqobo lwami manje bafo ne sengikulalelile Ngiyakulungela ukuqhubeka sengikulalelile mntakamane sekwaneleke manje ke sengicela ukuthi ulalele mina ke manje uthi ngikutshele ne mina into engiyenzayo la kule platform ne ngizama ukukhuluma nabantu not only abantu abancane kunami even abantu abadala kunami yayizwa leyo nto lapha ejele yonke age group ikhona ejele noma ngathi una 89 years as long as usaphila mawukuthi usaservice gwebo da sigada abantu abangaba omkhulu bethu sigada abantu abangaba obaba bethu sigada abantu abangaba obhuti nabangalingana nathi nabancane kunathi ya understand wemfowethu inhloso yami yokuvela la ngikhulume the way ngikhuluma ngakhona ngizama ukuxwayisa lengane yakho owayizala wayishiya kwintombazane thizeni waboshwa ukuthi ingaboni ukuthi wena njengoba uboshiwe lapha iyona ndlela ekumele ihambe leyo ya understand kahle kakhulu mina lezi ingane lezi ezihluleka ukunilalela ninabazali ezingena kuma drugs ezingena kwi crime idolize crime because of nina ama ex offenders enihamba niye kuma platforms lapha niyokhuluma ukuthi inini enirani ijele ama prison order kahle ayiphukuphuku zenu iwona lalelani la enye into futhi engitriggerile ukuthi ngigcine ngiza kule platform ukuthi nina ngifuna nicacise lento icace kwi public ukuthi ikubekeni kube sobala ukuthi lamaphoyisa ayingcela mthondo zenu ilamaphoyisa ancela imthondo la corrupt la ngcolile anenza nicabanga ngazathi ni run ijele liranwa yiboshwa because ubani ijele beliranwa yinina niyiboshwa kanje kumele ngabe ration enidla ejele leba sekitchen kumele ngabe nayi order yona ani order yona iphoyisa elidingeka ukuze kube naleyo ration isitoro sasejele ukuze sifunction nikwazi ukuxosha indlala niphile impilo decent ngaphakathi ejele kudingeka iphoyisa lapho ukuze nibe naleyo nto leyo so le narrative enikhiphayo niletha la kubantu ukuthi amaphoyisa asejele ayahlupheka amaphoyisa asejele nobribe ngemali nenza yonke into eniyithandayo because of amaphoyisa asejele akuwona wonke amaphoyisa asejele enza lezo zinto mina ejele engisebenza kulona ngafikela kobaba bemizi abanesithunzi futhi yabo mina la ngisebenza khona bra wami yeah so ngifuna ukukutshela lento la angizelanga ukuzonesa ama feelings zenu ma ex offenders angifisi lele ngilalela mfethu bafethu into engizokufaka ngizonifaka kwilokhuzane ngizoyimute into yakho noma ngikukhiphe la because uyangiphazamisa chief nyaringa uyangiphazamisa chief yayibona ile mina ngilalela mfethu ubheke ngizolalela ngikhiphe la yabo ya ningangiphazamisi mfethu yabo uzophawula mfethu but into engifuna ukuyicacisa naye ne yekelani lento yenu yokuloke nifuna ukidolizwa iyouth la ngaphandle ngamange niwakhuluma kuma podcast ngiyazi ukuthi ozakwethu abaningi bayasaba ukuphumela obala kanje bakhulume the way ngikhuluma ngakhona because most of them or some of them abanye babo bathatha inombolo ejele siyakwazi lokho abanye babo nihwebelana nabo banifakela amafoni nama drugs nazo zonke izinto siyakwazi lokho but akubona bonke akuthina sonke esinama deal nani iboshwa and mina njengoba ngizela kule public platform angizelanga ukuzonesa ama feelings zenu into enkulu mina engizele la kule public platform ukukhuza izingane ezingaphandle ezingalazi ijele ukuthi lento ezi-idolizer eniyitshela zona through ama podcast udoti cause vele eqinisweni noma ningahlabeka nithini some of you guys vele benilento engiyishilo ku video awekho manje engiwaqambile lapha so manje kuzomela nginesa ama feelings zenu ma ex offender nango omunye ubhekumuzi ungitshela ukuthi isithunzi sakhe simo important than isithunzi se department engisebenzelayo ubaleke ngandle ngaka wena ngizoba nendaba nesithunzi sakho i-department yami yenza ukuthi umphakathi uphile safe abantu abanjengawo baqhele emphakathini isithunzi sakho asibalekile emphakathini ukudlula i-department engisebenzelayo kahle nokuthi ngikulalele njengamanje ungikhulumela inyongo chief I understand leyo nto ungikhulumela inyongo ngoba uzofuna nama usaqhubana nale narrative engigcina ngifikisa ku TikTok chief angizelanga uzonesa ama feelings zenu la futhi anizu ngiyaxolisa ukisho lento ngizoyisho ku public live kanje ngiwatholile ama threats ku inbox ngiwatholile ama threats kunina ama ex offenders ngiwatholile ama threats kuma offenders angaphakathi ejele mina ngintshela kona nako ngani zakwethu ne
anginanxanani kodwa ngeke ngize ngilivale owami umlomo ngeke ngize nguvale ekuthenini ngikhuluma iqiniso entweni engasiza isizwe entweni engasiza izingane eziningi ukuthi zingamoshakalelwa ikusasa ayikho into ekumele bayi-idolize from nina wena Bhekumuzi ayikho into ekumele bayi-idolize from nina maniphuma la ejele into ekumele bayenze abantu ngaphandle ukuthi banitholele i-mental health usizo lwezengqondo ngeke ngakhuluma nge-mental health izolo ku-live wami imndeni yenu maniphuma ejele kumele basikhe i-mental nisizakale ngokwengqondo ukuze nizokwazi ukuthi ni-integrate ngendlela e-right kwi-society hayi lento kuzofuna ukudefend amanye hayi lento kuzofuna ukudefend amanyala la kulo ku-social media nifuna ukwenza ngazathi kunento akunamesi akunanto ekumele sinicabangele ngayo masikhuluma la online okay kulungile ke kunama-victims lalela wait kunama-victims asala ngaphandle ngoba wawusejele awungenanga sikulande esontweni angizi kuzoba nendaba nama-feelings zakho ngikhohlwa ama-victims la wena wabulala la wena warape la wena wenza yonke lento enayenza namhlanje kumele sithi masila kuma-public platforms senze ngazathi sishugarcoat izinto nonke ma-ex-offenders ngiyanitshela lina ningaphandle nanenilapha ngaphakathi ejele ayikho into enoyenze yongisabisa mina ngane zakwethu iy'ngane engiyizalayo i-future ye-youth ezayo ngiyayifuna ukuyibona i-bright ingekho idolized iy'ngane zami angifisi idolize ama-ex-offender anga-understand ukuthi lento wena ijele ulibuka ngendlela yesigebengu mina ijele ngilibuka ngendlela yephoyisa angizukukhuluma into efuna ukuthi wena uyizwe okay kulungile ngizwile mfethu ukuthi so control ngicela ukuphawula kokugcina bese yini kulungile ngicela ukuphawula kokugcina bese ngiyaphula kodwa chief ngicela ukuphawula kokugcina bese ngiyaphula yini kulungile ngicela ukuphawula kokugcina bese ngiyaphuma into encane nje one Dadala abanye mfowethu. Angizuzocontrola ama-ex-convict la sibe sisethi narrative wrong kwi-public ngoba singa ngikuthandwa yini angifuni ukuthandwa isiboshwa mina angilona leli phoyisa elilambayo eliyolindele labo 200 no 500 nibanika bona funa intshele straight manje angizelanga ngizoncenga ama-feelings enu ngizolini ningicasula la nini hawu ndona konjani hayi ehlisa ubuya ndona yami Mr. Kambona ngathi ungithole lapha kahle Paula okay ya ikingena qala akunankinga phela wazi ungena ngokulandelana akunankinga phela alright ngiyangena ke bafethu ubani ongenayo OG bafethu ngicela kungene OG uTrinity sanibona nonke epanelini now Mr ukuye prison angeke kuze kukwenza usatshwe futhi uhlonishwe instead of ukuthi kukwenza usatshwe noma uhlonishwe ukuye prison kuyokhanda izilonda ezingasoze zaphola engqondweni yakho nasenhlizweni yakho kanye nakuwena physically ukuye prison kuyokuhlukumeza ya understand ngayo yonke indlela ongayicabanga yabo ingako ngikhala ngithi musani ukuyiglorify le ndawo cause guys yabona ungcono lo muntu onesibazi la ngoba siyakwazi ukuphola ngelinye ilanga mayesithinta kanje angezwa lutho kodwa lo nesibazi esisengqondweni kanye nesibazi esisenhlizweni lo muntu loyo unesibazi esingasoze saphola ya understand unesibazi esingasoze saphola mntakama awu imagine ndoda ne even though uyisitabane ne uyaboshwa lobo butabane uyobunyanya ngaphakathi uyobunyanya iyokubuyela ingqondo ngaphakathi mase bekwenza ubone kahle ukuthi basenzani isitabane uyobunyanya lobo butabane xoxela into ongayazi uyobunyanya so nje please dlalela kude nento ezokufaka la Joe uthini uArthur umbuzo umile sishatanile awuke ngene ku-profile yakho ngengibone because ngiyinkabe engathanda ukuvuma ukuvonyiswa yabo ngiprefer uma ngiyibonela mina manje akungeneli mama la awuyikhulume ngizwe kahle emadlebeni lento ya ngizongena la epage lakho mase ngiqedile ngalo live ngikubone ngizokuphendula kwi-next live so uthini lomunye do you have kids siswami ngimdala kabi yo kwi-age engikuyona ungangibuza leyo mbuzo loyo obvious I have multiple kids
Doli but usasebenza yebo ngisasebenza siswami kuthiwa uzogxothwa ngendlela yevideo angisebenzeli ikula mntama indawo engisebenzelayo inama rules and regulations kunama conducts alandelelwayo angitshelwa i-stranger sak social media ukuthi ngixoshiwe i-department ekumele ngitshele lokho yabo i-department and nabo kuyomele babe nesizathu esizwakalayo sokuthi bangixoshele ukuthini kahle sikungenele new thina bafu sikungenele kuye thina bafu muhle ngiyakuzwa atisbo believe yonke into enizwa la kuma social media guys. Omunye uthi do you know inombolo bro mangisi invest isikhathi sami kwizinto ezingekho productive. Angisi invest isikhathi sami kwizinto ezingekho productive. Hayi shuthi yashisa lo girl nonke bolova nivuma nje. Suka igebengu uthi ngiyamuza uthini all next bafo ngibone abantu ku-Twitter izigebengu zikwatile ungasablutho wenkomona lezo igebengu ekwatile mase kuthiwa sikhuluma iqiniso zithini ngalama victims ezawona zahamba zayoboshelwa wona ukuthi ziwabulele noma zenzeni ziwarapile noma ziwagangile athi lama victim mayebona lezi iboshwe zama ex offenders ziglorify crime before umuntu onengqondo yokuthi ngizocasula iboshwa ngale nkulumo engiyikhulumayo ama victims lawa afelwe emakhaya alinyalelwa enzakalelwa yiyo yonke into ongayicabanga yenziwa ilama offender lawo ma victim ukuthiwani ngawona mayebuka ama podcast glorifywa o gangsterism glorifywa izinto ezazenziwa kulinyazwa ama victim kwesinye isikhathi izinto guys akumele sizibuke ngehlelo lodwa yabo asingabuki izinto one sided yabo kunengane ezalahlekelwa abazali ababulawa bebulawa yiwo lama offender kunengane ezadlwengulwa kwadlengulwa nabazali bakhona yiwo lama offender ya understand wena uzoba worried ngokuthi inkulumo yami izo agitate ama offender how about inkulumo lezi zama ex offenders ebeziloke zilimaza zivusa amanxeba zithunuka abantu abafelwa nabenzakelwa yiwo wonke lama atrocities akhoza labantu babe sejele shuthi kahle nina ni society ekhondona ubugebengu nob evil iyona into enendaba nayo leyo iyona into enendaba nayo ezama messes akule country iyona into ene concern yayo leyo mina iconcern yami kulezi ingane namhlanje ekhula ziyintandane ngoba zabulawelwa abazali and sibona abantu ababulala abazali bazo betrenda beba ama idol ngama podcast if ngizomela lezo ingane bese ngiconsider as umuntu wrong hayi bafethu azilime ziyetsheni azilime ziyetsheni ngiyangizwa ngithini angazodlala nini mina ngizokukhuluma into ezo ayina ama feelings zenu la angizokukhuluma into ezo ayina ama feelings zenu la aniboshanga nisemasontweni njengoba nama ex convicts kanje aniboshanga mhlambe nithandaza kuma mosque nabanjwa endaweni zegameko nigila imonakalo lawo ma victim enanonile wona athina ama feelings awo mayenibona ni poster ngokuthi nake naboshwa nina niseniphumile lapha ejele senazi inombolo abantu bangaphandle sekuyinayi kwasho kwacima kanjani uDodo wakuphi lo uDodo wakuphi lo sisizwe esinjani esikhondona into wrong kangaka ingane ezincane la emalokishini intwana ezincane efunda izikole la ukubona ukuthi wash mina ngi26 27 28 uDodo umuntu lo sukhondona uthola ubaba omdala mfethu noma ubhuti ongangami
ubhizi ukhulumana nenombolo estradini nengane ezincane. Nina newari nichaza ukuthi ingane zeni kumele zi-idolize lo doti. Akuthina sonke esizoncenga ukuthandwa ngamanga kule platform. Akuthina sonke sizoziba iqiniso kule platform. Akuthina sonke sizoziba iqiniso kule platform ngoba kumele sipolish imizwa yabantu abathile. Hayi. Mina ngiyentshela bafethu ngiphuma eMnambithi kwafela ubala. Ngakithi uyalifela ubala. Mangizofela iqiniso ngiyobe ngife in glory. Ngiyobe ngifele okuyikona ngiyobe ngingafelanga ubala. Mina sengibona abantu abaningi kwi community engibuya kuyona befela ubala. Njengoba uzwa kuthiwa eMnambithi kwafela ubala. So angizukuzofika la ngihleli khona la njengamanje bese ngicabanga ukuthi ngiyosaba ukufa ngokukhuluma iqiniso. Zona lezi igebengu nithi ngiyayicasula ngokukhuluma iqiniso kulama platform. Ni aware ukuthi most of lezi igebengu ziwobaba zinezingane njengoba zingaphakathi ejele. And the most lezi igebengu azifisi ukuthi izingane zazo zizoba join ejele. Bayafisa ukubona izingane zabo ziphenduka ziba izinto eziproductive kwi society. And nazo lezi igebengu nithi ngiyazicasula ngokukhuluma kanje kule platform. Ngikhuza lezi izingane zabo abangekho bona present empilweni zabo njengoba beboshiwe kanje. Ngikhuza lezi izingane zabo ezineglected kulama communities. Ukuthi azingayengeki ukuthi zingene ogibeni. Azingangena ogibeni obaba baza abangena kulona. Usuku isilima uyi-adult elicabanga ukuthi njengoba ngikhuluma kanje kule platform ngishame abantu abangaphakathi. Ngizama ukugwema lengane yakho ehluleka ukuthi kulalele lapho kwakho. Njengoba ingena kuma drugs ingena kwi crime. Ngizama ukutshala yona ukuthi izofacana nani mayihluleka ukulalela lapho. Wena silima ndini into oyigijimisayo ukuthi ufuna ukuthini? Ufuna ukungenza ngifile ngazathi wrong lento engiyenzayo. Imajority yengane kwi black society ziphuma emakhaya ama single parents. Ya understand? Imajority yengane ku black society ziphuma emakhaya whereby emotional intelligence into enga exist khona. Zilimele ngokwengqondo nangokwenhliziyo kwalezo izingane. Ziyamdinga umuntu onjengami ozolikhuluma iqiniso kwi public platform kanje. Nifuna senzeni ngishuka kothi izinto? Abafana bakithi ngoba ngisho niyongizonda ningithande anginandaba mina. Kodwa engikwaziyo ne umuntu onengqondo noyithandayo yena personal akakwazi ukungizonda. Akakwazi ukungizonda. Uthini untombi inkinga abantu abalifuni iqiniso and ngempela uzama ukuqwashisa abantu ngejele. Khuphuka lapho mfowethu. Uyahlanya lo ungamnaki bafo qhubeka wenza okright. Uqinisile wejaba ngiyona imali angengithandwe wonke umuntu. Batshele bafo khona vele bekumele asho people who are uthini people who know your content know where did your talk came from. All right. Sanibona. Sawubona KP itself. Hello. Well done bro. People hate it when you tell the truth. Libhlungu iqiniso. Ivele Don't have the exact stats ngale way izinto zenzeka ngakhona, or we have a different point of view. Omunye from an inmate's point of view, omunye from a warden's point of view. Yeah, I understand. So in terms of 95% yabantu abagulayo, that figure it is inaccurate, given the fact that you know ukuthi ama test niwarana consistently laphayana, awe TB, awe HIV, awani nawan. Yes, we know ukuthi many inmates baya esibhedlela with different illnesses and stuff. We understand that aspect. So
futhi bengizothi akukho okukhulumile wena ndoda kuleya video yakho okuthi mhlambe kuhamanga noma kade exaggerate. I mean I stayed for 12 years lapho ngaphakathi ukuthi bengiyiphinda nasejele, but when I got out or ngisese lapho I figured out ukuthi no you need to reconsider as a man, you understand, and then come back to your senses, recollect your thoughts, and then uyayitshena ukuthi no cha uthi nami ngizame ukulungisa instead of contributing negatively, yabona, which is what I did, which is angisipani anginanyuko ngithe ngiyahlanganisa kuhlangana lokho ngithi ngivula ibhizinisi ngakusikudala ngicede ukuyivala ngoba izinto zakhona zilungi, mara angeke ngize ngiresort to going back to crime. I understand i-correctional service, I will not credit i-correctional service la ngitolele khona. Wazi kahle nawe ukuthi ama-program awarani efficiently because of ni staff niyashota nabantu aba-qualified ukuthi bazoba njengawe babe straightforward ezintweni ezifuneka ukuthi zilungiswe bayashota, you understand. So ne-approach ye-rehabilitation akusile si-expectile or as it sounds on paper. I wish besingathola abantu abafana nawo ababhaya abazokwazi ukuthi masihlala nabo phansi ezama-excom akwazile ukuthi abe rehabilitated, ikwazi ukukhulumisana. Sure. How do we approach this thing? Singenzi only i-awareness coach. Beka indlela ngento decent and ungathatheki bro wami nabantu abazama ukuprovoke abafuna uku-evoke i-anger ngaphakathi kuwo, ungathatheki ngoba manje kwenza ngathi awukho emotionally intelligent, but I've observed you. Your intentions are correct, your intentions are right. Ngiyi-ex-inmate mina azange ngidavaze or ngenzimbe ngenza i-corruption phakathi edanyani and into wrong kwayona leyo and ngi-idolize but bengitry i-survival. Mara okusalayo into engizokutshela yona ukuthi leyo iphethe le route oyiphethe brawa miya ngayo. If there's anything ozoyininda whereby kunabantu abakuthreatina abanye abakhona ukhuluma nami ukuthi emfethu lo muntu osawumazi sizobona senza kanjani. It's not like I'm a snitch, but we need to correct our wrongs ngoba sibe wrong ngokuperpetrate, you understand. Ngingakhuluma kuze kushona ilanga ngiringa kakhulu but mfethu ngiyabonga for i-platform yakho, ngiyabonga for everything. Inamba yami is kulaba abafuna ngibasize ngi-very good in speaking. Ungiphushele lalela. Yeah. Lalela guys, ungiphushele inamba yakho ku-inbox. Enye into abantu abangaphandle Trinity kumele bayi-understand naye ne. Yeah. Yabo lapha ejele ne. Asithi masivula ijele uthi sivulele ilwane ezisilinde kanje ngemkhonto ukuthi mazingene senikwaza and ejele ngaphakathi akhona amajita mfethu. Yayizwe lento mina njengoba ngikhuluma kanje kuleli platform ejele ngisebenza kulona most amajita like amajita aphila grand anengqondo nayo yonke into reason naye sikhuluma into ezwakalayo nayo esenza into ebonakalayo nayo njengoTrinity kanje njengoba umbona if uzwe into eringwa lo yamuntu abantu esithi ba reformed mabephuma ejele abantu abanje. Ngiyakuthola bro wami. Umuntu uzokwazi acknowledge ukuthi yazini ngangimoshile ngangenzeni masikhuluma ngabantu aba-rehabilitated ngizwa from your talk nje yami yezo salute. And ngikufisela konke oyifisela kona. Ungiphushele inamba yakho ku-inbox, ungiphushele inamba yakho ku-inbox ngizoringa nawe boys yabo. I-public kumele i-understand lokho bafethu yabona nathi asithi masingena emsebenzini uthi singena siyi-grumpy masingena nabo ba-grumpy no abantu labo umphakathi lo siyaphilisana ukuthi bona exactly ukuthi bona sorry kungena emlomeni sorry mfethu ngiyabuzwa kahle. I-rehabilitation isho kanjalo incwadi yakho uyayazi wena leyo sebenza ngayasho ukuthi mina nawe we need to have a relationship so that you are closer to me to understand ukuthi ngidila nomuntu onjani, so that when you implement your rehabilitation processes uwazi ukuthi udila ne-character njani and which things you need to scale off or to carve or to actually mend. Uyabona la broken god. And one thing oyikhulumile mfethu e-grand engiyaziyo nami ukuthi i-grand ama-outer amaningi we need ama-shrink in a form of i-professional shrink ezokwazi ukubakhansela. Ngathi i-department ingaqinisa isandla kule nto ukuthi makunikezwa i-parole condition unikezwa i-shrink
ezokufaka ama-classes ozowa-attenda we-reintegration, because ngaphandle kwaleyo nto leyo ama-outer ayalahleka. Yazi why ama-outer wabelieve ukuthi there is mental sickness if umuntu ena-mental strength and then ungakwazi ukucontrol ingqondo yakho kahle, obviously kusho ukuthi something is wrong with you. It's either you are discombobulated in thought, or maybe you are disturbed somehow to a certain degree yokuthi you can't actually fathom as to where you are. You can't differentiate between the outside world and the prison, because ingqondo yakho uthatha ingqondo yasebulebo operate ngayo ejele ufuna uku-operate ngayo la ngaphandle, and kanjalo i-system izokudakwa wena uyathanda or awuthanda. Ithi ngigaya abanye abantu i-chance yokuthi baringe inamba yami ngigayine ngathi luyasestere loyana wasesigela ngangifonela angibize ngivaye nawe siye la kulesa sigela basifakela abantwana eholweni bangayenzi assembly abacontroleki, basifakele nje abantwana eholweni babakhethe maybe lawo ama-great nyana ngathi a-corrupt babakhethe bafake eholweni uringe nabo from a warden point of view. I'll deal with them from an inmate point of view. I understand. Ngiyabonga bro. Ntwana uphosa inamba yakho ku-inbox, phosa inamba yakho ku-inbox okuningi sokuqeda sesisobabili sokho. Hello Mzansi, welcome to Mkosi Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Iwade Nunkomonde as fuming after ex-convict ithi into wrong ukuthi akhulume atindzaba letifana naleti ahlambalade ma-ex-convict uthi nje lebesingekho sidinga uyathi because into atikhulumako latikhulumile rada leqiniso, but there was no need ukuthi atikhulume. So most ex-convicts nebantu abasejele uthi bamsendela ama-threats and uthi angeke aze abheke off akasabulutho, futhi uthi yena nje utolimele iqiniso and utoyimele i-content la ifaka laphana aku-TikTok. Uthi ngisho nalaba bathi utoqoshwa uthi yena akasebenzeli bantu baku-TikTok or baku-social media, yena usebenzela i-department, and if i-department ingafuni ukumqosha or inganankinga nalula kwenta konalala khuluma kuma-social media platforms akhe, uthi neyini nekuthi ntomtshela ukuthi utoqoshwa. Uthi yena akanandzaba nema-ex-offenders, yena umela abantu laba ama-victim, futhi ufundisa ne-youth ukuthi ingatholi nayo ingene esimeni sebugebengu. Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I will see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.